balandeli emakhaya uma khosi umdlalo osele nikhuluma naye bakithi-ke kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda-ke bakithi ukuthi nginamukele phakathi kwaleli khaya ngithi ngenani ngithi hlalani phansi ngithi namukelekile nonke bakithi akekho ongamukelekile phakathi kwaleli khaya bakithi. Nginethemba-ke bakithi ukuthi namhlanje njengoba futhi sike sakusatha siqophe le video khona ozosizakala khona ozothola okuthize namhlanje. Phinde futhi ngithande ukuthi nginikhumbuze bakithi ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe ni-like niphinde futhi nithene ama-notifications ukuze njalo uma ngabe ukhona ivideo esisayiqopha nawe izokwazi phela ukuthi isheshe ifinyelele kuwena, kakhulukazi nabaqalayo ukubona leli page lethu. Namukelekile, siyanamukela, sivula izandla nangenkulu intokozo, sinikhumbuze futhi ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe bakithi. Okay, namhlanje sizokhuluma ngephupho bakithi elikhuluma ngamaphoyisa. Sizozama ukuchaza ngokwehlukahlukana kodwa nje sizokhuluma ngamaphoyisa bakithi. Okay, kuyenzeka bakithi uthola ukuthi uzophupha amaphoyisa kodwa indlela nje ngingayibika ngingasho ukuthi ukuvela kwamaphoyisa esibonakalisweni noma uthonge kodwa nje into enamaphoyisa sike sisho ukuthi leyo nto isuke ifaka abantu abadala. Singasho ukuthi ifaka abantu abadala ngoba kwawona amaphoyisa ezibonakalisweni sike siwathatha njenganabantu abadala abasuke beziveza kuwena. Kanti-ke kwesinye isikhathi futhi ke sikubaleka ukuthi kuzokwenzeka uthonga amaphoyisa kanti ngempela vele uzifunelwa ngamaphoyisa, wena usuke wazi isimo osuke naso ngaleso sikhathi-ke bakithi. Okay, kanti-ke kwesinye isikhathi-ke singasho sithi ukuphupha amaphoyisa kwesinye isikhathi omunye uzothi ngiyaphupha kodwa ngiwaphuphe ngijaha, ngiwaphuphe amaphoyisa engibopha, angidabona. So lelo phupho uma ngabe lizokwenza kanjalo akusilona-ke iphupho elihle lelo, ukuphupha amaphoyisa ijaha, ukuphupha amaphoyisa efuna ukubopha, ngoba lokho kusuke kuchaza ukuthi kuney'nkalazo zabantu abadala abasuke bezikhalaza ngawe ngenxa yokuthi wena kunezinto abona abantu abadala basuke befisa ukuthi wena uzenze kodwa wena usuke uzibalekela ungafuni uzenza. Ingakho uzubaphupha bekujaha, angithi akubi kakhulu-ke mabese bezoze uzubone bekubamba bekubopha, okusho ukuthi-ke manje kuzomiswa into empilo yakho kwesinye isikhathi ngenxa yezinto wena osuke ungafuni ukuzenza zabantu abadala, noma kunezinto mhlawumbe seke bakubonisa zona wena ungazilandeleli, noma kunenkulumo eziningi esuke zifika wena bese ungazilandeleli kodwa nje kusuke kunokukhalaza kwabantu abadala abasuke bekujahela kona, noma kunezinto abasuke bezifuna kuwena kodwa wena njengoba ubaleka nabo bekujaha kukhomba ukuthi wena usuke ungahambisani noma usuke baziba lezi zinto basuke bengabe bezifuna kuwena. Kanti-ke bakithi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi uzophupha ujahwa amaphoyisa kanti kukhomba ukuthi kubantu abadala ungumuntu onamacala, khona amacala osuke unawo ngendlela yokuthi khona ukungenzi kahle osuke wena ukwenza, khona lezi zinto abasuke bona bengazithandi wena kodwa osuke uqhubeka noma sithi osuke uzenza ngaleso sikhathi. Ingakho kwesinye isikhathi uzoba umuntu ozoziphupha ujahwa amaphoyisa. Okay, kodwa-ke kwesinye isikhathi-ke singasho sithi ukuphupha ujahwa amaphoyisa kuyayisho inkinga esuke kwesinye isikhathi izokuvelela, ngoba kwakona kwesinye isikhathi kungasho nje ukuthi uvele usuke umuntu ozovukelwa zinkinga uma ngabe amaphoyisa uphupha enene okujaha, kusho ukuthi lukhulu oluzayo kodwa kuwena olusuke kungeluhle ngaleso sikhathi. Ingakho usuke ubaleka, ingakho usuke ujahwa, omunye bambamba omunye bagcine kodwa bengambambanga. Okay, kwesinye isikhathi kanti kuyenzeka uthola ukuthi uzophupha ujahwa amaphoyisa kanti uma ngabe uphupha ujahwa amaphoyisa kwesinye isikhathi kusuke kuchaza ukuthi enene ungumuntu kahle kahle osuke ngathini umuntu vele kwesinye isikhathi uma ngabe kujaha afuna wazi ukuthi ngaleso sikhathi khona ungenzi kahle kuwena, kunalapho ungenzi kahle khona wena kubantu abadala. Kwesinye isikhathi-ke mekujaha kukusho ukuthi wena kunentukuthelo esuke iza ngaleso sikhathi, khona ububi obukhulu noma ububi obuningi obusuke kuza kuwena ngaleso sikhathi obusuke buzokuhlasela. Kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka uphuphe amaphoyisa kanti wena ushawa ngemithi ethize, ingakho uzophupha amaphoyisa ekujaha. Uma ngabe ngithi ushawa ngemithi ethize okusho ukuthi
ushawa ngemithi esize yacindezela abantu abakwembethe noma yacindezela idlozi noma baphendula idlozi ngenxa yemithi wena ushawa ngayo ngesikhathi bephendula idlozi baliphendula ukuthi lize kabi kuwena ingakho uzoliphupha ukuthi hayibo ngaphupha ngijahwa abantu abadala ngaphupha ngijahwa amaphoyisa kwenze njani kanti ithongo selikubheka kabi seliza kabi kuwena selizokonela selizomisa izinto kuwena ngenxa yokuthi manje wena uphendulelwe ithongo noma ngoba vele ushawa usukushawa ngemithi emibi ngaleso sikhathi ezokudalela inkinga kodwa ke kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi uzaphupha amaphoyisa kodwa uphuphe kukuhle uthi cha bengihleli nawe nje ukuxoxa kukuhle kodwa ke lapho ngicabanga ukuthi nangokubona kwami abantu abadala basuke betshengisa ukuthi cha phela bakubhekile nanokuthi bahlezi ukuthi benawe basuke beziveza ukuthi sikhona sikubhekile futhi sikugadile kanti kwesinye isikhathi ke kuzokwenzeka noma kuyenzeka uthola ukuthi uzowaphupha amaphoyisa kodwa uma ngabe waphupha bese uphupha uthola ukuthi hayi bengigqoke uniform ke mina nje straight yabantu abadala so singasho silelo liyiphupho elihle futhi ngoba lisuke likhomba ukuthi abantu abadala basuke bekunikeza amandla njengoba uziphupha wena ugqoke iuniform yamaphoyisa kanti kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uthola ukuthi uzoziphupha uxabana nabantu noma uziphuphe ulwa nabantu ngesikhathi kukhona esixakaxaka nje esisuke sikhona kuwena ngaleso sikhathi bese kuqhamuka imoto yamaphoyisa ngaleso sikhathi angithi yabona mhlawumbe bese kuba umuntu engazi ukuthi uyasizakala lelo phupho futhi lihle ngoba abantu abadala basuke bekuvezela ukuthi kuzona zonke izinkinga ozobhekana nazo empilweni njalo bazokwazi ukuthi bazobe beqhamuka bezohlenga bazoma nawe bazokwazi ukukusiza kuzona zonke inkinga empilweni ozobhekana nabo futhi bakubhekile khona lapho alikho into ezokwenzeka bona bangakwazi ukuhlenga basuke bekutshengisa futhi nalapho abantu abadala bese isikhathi ke ngiyasho futhi ukuthola umuntu cha mina imoto ngiyiphuphile kodwa bengiyiphupha mina kuyimini oshayelayo kuyimini udriver emotweni yamaphoyisa so singasho ke lokho ukuthi abantu abadala basuke bekupha amandla ngoba wena ukuyishayela wena ubudriver emotweni basuke bekupha amandla kodwa amandla okuvikela angithi abantu bakupha amandla ukuthi ukwazi ukuvikela ngisho abanye abantu uphinde futhi unamandla ukuthi ukwazi ukwenza ubulungiswa kwabanye abantu indlela osuke uvezelwa ngayo leyo bakithi kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uthola ukuthi uzoziphupha indaba yamaphoyisa kodwa manje uthi mayiphupha uphupha umuntu ochabe engigibelile eveni kodwa bengigibele ngemumva angisabona lelo phupho ke libi ke futhi ngesizwe sithi iphupho elihle alilihle lelo phupho libi ukugibela emotweni yamaphoyisa ngemumva ngoba ukhomba kona ukuthi cha isimo sempilo yakho kuzoba nezinkinga noma izomandawonye noma khona inkinga ozohlangabezana nayo ezomisa impilo yakho ngaleso sikhathi kodwa nje kuzoba khona kukhomba ukuthi khona ubunzima osuke uzohlangabezana nabo kodwa kwesikhathi ngenxa yokungenzi kahle kwakho ngicabanga ukuthi yazokala uma ngabe sibeka kanjani kodwa ke futhi kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uthola ukuthi uzoyiphupha indaba yamaphoyisa kodwa manje amaphoyisa uthola ukuthi angena ekhaya egcekeni uthi hayi ngwapho amaphoyisa avele angena ekhaya egcekeni adilika mhlawumbe agcwala igceke noma ngigcine ngokubona iveni yamaphoyisa nje ingena ekhaya kodwa angazange ukuthi bizokwenzani so lelo phupho singasho ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi lihle abantu abadala bekuvela ukufika kwabo ekhaya mhlawumbe khona isimo abazosiqapha noma khona into abazoyivika kodwa nje basuke beziveza abantu abadala cha sesifikile sesikhona kodwa njengoba beziveza nje khona mhlawumbe inkinga basuke bezoyixazulula ngithi okay kanti ke kwesinye isikhathi uzobaphupha bengene ekhaya amaphoyisa uzobaphupha ngene ekhaya amaphoyisa kanti khona lo muntu oyisithi uzomtshengisa ukuthi khona lo muntu oyisitha sasekhaya kwesinye isikhathi ongafuni ukunibona ninokuthula ongafuni ukubona imphefumulo nenhliziyo zenu kusekuthuleni sonke siyazi bakithi ukuthi ekhaya kuzongena amaphoyisa wonke umuntu uhlahla amehla avula amehla sibuza ukuthi hayibo ingabe sekwenze njani ke manje nakungena amaphoyisa yabo ngaleso sikhathi njengoba wena uphupha ukubona ngena amaphoyisa kwesinye isikhathi kuzokhomba ukuthi manje vele senizothuka khona lo muntu osuke yisitha osuke efuna ukuthi ekhaya lingabi nako ukuthula angithi yabona okhomba ukuthi kunomuntu osuke ehlala nje efuna ukunibona nithukile ekhaya okungenzeka wenza izinto ezingezinhle ngisho ekhaya imbala bakithi ngicabanga ukuthi iyazwakala uma ngabe ngibeka ngaleyo ndlela ngizothanda ukuthi ke ngimi lapho namhlanje mina namaphoyisa izophinda futhi ibonane ngokuzayo thokozani.